Ulwandle, the mate. Phela ulwandle ukhulela ingane yakho. Yininga nje 2 hours nje ukuthi uphume la ekhaya noma uzophuma ngebody bag. Bese yangisini. Wesizwe soyenze manje la. Wena obulala ubheki. Ngingabulala ubheki liphi? Nhleke, wena ngakuthatha esitodeni uyinething. Manje wena sozothetha utshontshelana. Undisa mphathi. Hamba. Ngaphinde ngibeke inyawo lakho la kwaSimilana. Kodwa uKapteni ngeke azavuma ukuthi kube khona into ezobamba le case. Yazi abakhetheni kwana bathanda ukwenza ngasi bamsuka. Thatha nawo amaphepha azokusiza ukuze sithathe le case kaBheki Mkhulu. Corruption lebo uyenza Kapteni. Ngicabanga ukuthi station commander ufunani so? Mangase ungenza detective bese unginikeze le case kaBheki Mkhulu. Ngiyabonga detective usungasibhekela. Awubona wena. Lethi ubekwa yena. Ubucabanga ukuthi ubucabanga ukuthi ungangena kuwami uthathe impilo ya nomyeni wami kanti ushelele wawa ke muno. Ngikukhethiwe Mchunu sibisi phovu ungane emahlasa umlilo. Angibheka ngiyona insango mina. Qedile Khethiwe. Ucabanga ukuthi mina ngazi ukuthi uwena obulala ubheki? Vele angithi wena uthanda amadoda abantu wena. Ubucabanga ukuthi uyini wena? Abakutshelanga abantu ukuthi mina ngukhethiwe. Wena Khethiwe. Unenhliziyo yenyoka. Ngiyadinga. Ngidakele mina. Yeshwayele lapha uzwani ngizokunyathela mina. Wazi wayinja Khethiwe. Ngiyakulibona izulu wena. Singabahamba yothina kulomhlaba sikhaya ezulwini singabahamba yothina kulomhlaba sikhaya ezulwini haleluya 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 Yazi mama manje bengicabanga ukuthi wayesingayi lapha kwaMchunu sezise kule stop sakho. Masizwe ucabanga ukuthi bazovuma ukusibona lapha kwaMchunu. Ifuna nje umbulele ngempela ubheki bazosivumela ukuthi singene. I think le nto esho ine sense ne. Hamba. Mama wami angihambi ngedwa. Ngihamba nawe. Mina Yebo. Kapteni ubongibize. Phansi. Kapteni. Shut up! Shut up! Zoom, the last time I checked, I was the captain stroke boss of this police station. Yazi lokho kuchaza ukuthini? Chaza ukuthi ngaqosha la inominini kulesi station. Ngiyakunikeza icase kaBheki Mkhulu. Ngiphinde ngikwenze detective. Siyayikhansela ke leya into yokuthi nganyamalisa icase lika Sharon Ferguson. Ngiyabonga Kapteni. Zoom, kuyo yonke into oyenzayo, make sure you don't ruin this case. Lesi stage asilidingi elinye ihlazo. Ngiyethembisa Kapteni, ngiyakuzwisisa. And wezungu uyabona lento yenzile yokuthi ucabanga ukuthi ungangithreatenisha. Ngiyazi ukuthi wena wambulala uAlfison, captain walesi stage wa previous. Angimind ukulivusa lelo case. Unqubeko. Wenze njani ndoda? Wazovuka ngovivi ekseni kangaka emzini kaSisi kwenze njani? Ukwazi ukuthi ubangibulela kanjani ubheki? Nami ngamangala ngithola ubheki aleli phansi nolwandle ahleli la aminala. Mina manga ninolwandle ngeke azabulale ngisho impukane. Manje angiphikisa phela masokhuluma kanje. Ungamane ngophivele iphume la kwami. Kwakho. Hayi kwami ke kaSisi ke ayiphume ke ayigubhe manje. Phuma nje athi uzwa kanjani wena? Bazongiphusha kahle. Ngithi. yebo futhi. Yaphila. Ngiyaphila.
Mina bese ngifuna ukuthatha ipension. Isibhizinisi ngidlulisela kumuntu. Mina futhi ngayithatha le business uyazi na ukuthi umuntu osebenza ngokwekhaya. Mana ke ntuthu. Bangithele ibusiness ngizodlulisela kuwena. Uyathanda ukuhlaza umndeni. Oh, embenyinga ngikhohlanga ukuthi watshontsha 3 million kababa. Angikhohlanga. Ukungitshela nini? Abekwazisa. Labona abantwana abacwele ngesicelo sami sekumele ngihlale ngiphanda njalo ukuze ngenze umndeni wami nangazi nami ukuthi abo cheese boy like us bekas land nabo cheese boy abafadalele bangazi ukuthi nami samabo Ngane futhi ngokhuluma nawe. Bengicabanga lapho ukuthi leqhinga ebesilihlelile ukuthi ubaba njoba Bulebe bengicabanga ukuthi siliyeke. Manje somyeka lo sisi lo bambiza ulwandle. Ugena lana uzenza imaid nyana bese uyavaya. Uvaya futhi abulele ubaba. Nginganicabange lento. So njoba uthi sibulale ulwandle. Uyazi ukuthi abomthetho sizozithola nathi sinegazi ezandleni. Anginandaba. Ngizomthola ulwandle and la ngimthola khona. Uzoya kubule emazulwini enhle esihogweni. Ngizele emakhoneni umphathi umxoshile ngenxa yakho. Manje mina ngelaphi lapha? Wena uthi senze lento manje umphathi umxoshile. Wephunyuka nginasikhathi sodlala. Ufuna 1 million or otherwise ngitshela umphathi ukuthi ubo eyenzile lento. Ngeke uziyenze lento le. Okay. Damn. Captain. Yeah. Bezothini sibelane lapha? Oh, hlangane naye egate. Ya, mana Zunga usho khona sokutholile ngokufa kwaBheki. Cha Captain. Awu kodwa Zunga, njalo kufanele ngikutatamise noma usuyi detective. Wenza into yakho nje. Ngikunika icase ebalulekile kulesi stage. Uyayithatha wena udlala ngayo. Ithi ngizochubeka ngani? Nini sekulethi? Hambe baselini yokhipha ulwandle. Yeah. Hey, topic yabo get abantwana bahlezi bakhuluma ngesiqiniseko. Topic yabo get nami ngikhona da bahlezi bakhuluma ngami ntwana bathi nyashi. Lento engiyenzele yona kulamabhuku ne. Ngifuna wenze ngathi kube kwaba nemali eyaphuma ne. Ngibhalele la. Mamncane ufuna mina ngenza ngo-4. Musukibeka kanjalo phela. Ngeke ngiyenze. Hawu mshana. Ngane kaphuti. Memoya oyingcwele Pindu khulume Nkosi eya Pindu Hawu ntshaka. Awukhethiwe sibisi. Ey. Musadi bathongo wari manje. Yazi sengashada umchunu. Unjani Sharon? Efela mlinyana. Ngileka taba serious msadi. Itsine. Ngileka ubulela khosi kintsha. Antwarisa. Bokuphi? Unaloko kayi wena? Mfethu, waboshiswa ubhuti wakhe mina ngambula Nagana fela. Nagana. Ewe cross ali selfish kate. Hafetsa sihlahla sakhe sonkinza. Ngicela ukukhiphile. Manje uthi azovakashela wena kwenze njani? Hey, ngikubuka taba serious msadi. Cheleta batle ke jeno wa. Sidinga imali manje. Ngida cheleta. Kuyabheda mfazi futhi njengoba ubheke sengishiyela ngishiyela namabhizinisi kuyabheda yonke into angazi. Ulaki msadi ke monna go business. Rona ai nisile ka mathata. Wa go bona re le jana na go le go tsoba na re le yang. Like chelete ni tsena yana msadi. So I think we must do it again. Go tsebana man. I want that feeling again.
Sharon, uyazi nawe mfazi ukuthi sengayiyeka leyo nto leyo. And futhi mina ngishonelwe, sengingene emanzini ngizilile. Ubheka usanda kungishiya manje angikamncwaphi umnyeni wami. So ngisacela sime nje kancane. Musadi. Imali yafuneka. Bheka. Udlani manje? Icebo ngizolenza ubheki washiya nje ipolisi washiya amafa shilinga sizozibona kodwa loyo mshiyashiya loyo angisafuni nje. Bheki hayo msadi. Imali yafuneka. Sharon, Landla. Khupro ngizibona. Thelete hayiyo. Asize ngeplan. Ayikwamanje Sharon njengoba bengisasho ukuthi ubheki usanda kushona kumele nginake ingane zami lezo mshiyashika ngicela nje sithi ukulinda kancane mhlambe angazi hayi manje KOC. Kufe plan. Ngana ngisacela sibe sikhulume later ngoba manje ukuthi ngisazilile mhlambe uma sesiqeda ukungcwaba ibheki sekudlulile nomngcwabo kodwa manje Mosadi Kethi o itse go tšhelete no hayo. Ene nna ke itse go tlo dira yang. But ke tla bona ke yang. Sala sentle. Ngiyabonga baba ngokuthi ungikhiphe ejail. And futhi baba, akumina engimbulalile ibheki Kethi yenzeni. Ngiyazi futhi ngiyaphinda. Ingakho bese ngifuna ukuthatha pension. Awu baba, ukungikhola kwakho ukwenza ukuthi uthathe umhlala phansi. Sesebenze kakhulu kule msebenzi. Sokuyisikhathi sokuthi nginakekele indlela yami. Oh, ngiyabuzwa baba. Kodwa mina nginganami ngifuna ukuthi ube umholi ozolandela emva kwami. Kodwa baba, ungamncane uNtuthuko noSize bona. Kodwa labo bahlaza umndeni wethu. Khumbula ngane yami, ibhizinisi lama-truck liholwa indodakazi eMagagabanzi. Kanti malume ngibeka. angimazi Hey mama nala bantu abazokhalisa la ekhaya babhizi baqedana nokudla bayanyofa Hey kasibanga yilo Sabona. uzengani Ngizobona Kethi. aphelile amakhekhe kodwa ungale Sabona Kethi. Wetumazile sicela usidedele kancane sakhona abadala. Ufuna ndaba? Yo, hayi sinenkinga. Mele ngiduleke manje khuluma. Ulwazi phumile nje. Nini? Uphume kanjani? Baba ungekho ubufakazi ubambekayo. Then wena khani uzongitshela manje indaba ungangitshela sonke lesikhathi. Phela Hayi, ngifuna abonele ejele uLwandle uyangizwa ukuthi ngithini? ngizozama. Musa ukuzama, angikubhadaleli ukuthi uzame. Yenza Zungu. Hamba Zungu. Wenza isiqiniseko sokuthi uLwandle ubhadla ejele. Siyazwana? Hamba. Zung, wenzani? Kapteni, ngisabhala affidavit. Zung wagcina kabani esikolweni? Ngicela ukhululeke. After David. It's affidavit, not after David. Sharon Ferguson ubuyile. Wezungu ayikho into eyenzekayo la ngaphandle mina engayazi. Speaking of into ezenzekayo la ngaphandle, ngizwa kuthiwa ubonakale kwaMchunu. Ubuye ufuna Kapteni, nawe yazi ukuthi elanjust na. So mina ngiyozama amakhekhe. Wezungu, iyeke lento yakho. Yokuthi makushoniwe uhambe uyokwenza ngathi wenza investigation kanti uyofuna amakhekhe. Ngilambile kapteni. Hayi soka siphume lapha. Yazi Zungu, asinabo ubufakazi oqinisile ubaba kwaLwandle. Asinabo nobodwa ubufakazi nobutwi ukuthi uLwandle nguye obulele uBheki. Uchaza ukuthini kapteni? Engizama ukusho ukuthi thina sitshelwe ukhethiwe Mqhubi ukuthi uLwandle ubulale uBheki. Ngizama ukuthi uLwandle akukho angakubhenefitha ngokufa kwaBheki. Kodwa ukhethiwe kukhulu angakubhenefitha. Awu. So kapteni uchaza ukuthi inyoka thina sifula ngaphansi.
kanti khona la endlini. Engizama ukusho lana Zongo ukuthi as-investigate wonke umuntu nawo umndeni wakaMchunu, and let us leave no stone unturned.